Awu, Sosha mfethu ngiyaxolisa mfethu. Wena Sosha, uzongibulalela la emahlathini kanjena mfethu. Ngiyacela ungcono ungibulelele ngasekhaya ukuze umndeni wami uzokwazi noma ukuthola noma ithambo uzolifihla mfethu ngiyacela Sosha. Ithambo elinjani? Ithambo elinezikweletu. Uyabona-ke leli hlathi uSosha ngifaka kulona uzongibulala straight kulona. Mangabulawa ngakuyena ngizobulawa yinyoka nezingwenya nocamu. Hawu Sosha mfethu. Wena udodwa umuntu into yokuthi noma ifile ingabizwa ngempepweni ngoba uzobe idloze elimbi wena elifaka ingane ezikweletini. Hawu Sosha ngiyacela ungangibulaleli mfana. Yazi Sosha ngiyacela mfethu. Ubhodloza udakiwe ufuna ukuthi umndeni wakho uthole ithambo lingileli nezikweletu. Ngiyaqala ukubona ithambo elikweleta abantu imali engaka mina. Ubani okhulume ngokubulala? Hawu ngifuna ungilethela nalesihlakela sakho lesi. Lalela-ke nayo into ezokwenzeka. Uyalibona ihlathi leli makusuka la kuyoshona ngale la egibelela khona ingane ibhasi ekseni. Ngifuna uyicente yonke le ndawo. Ngifuna izingane manje esikoleni zikwazi ukuhamba la idlale nebhola. Ngifuna kukhanye la ukuthi ngikwazi ukuxosha ngishila yiki phansi. Ucente nje ngespade yonke le ndawo. Hayi yafana lento nokuthi ungibulele. Hawu usuka la uyena uyazi ukuthi kude kangakanani lapho legibelela khona. Mawuhlulwa yiloko Bhodloza. Ngicela imali yami seku-30,000 njengamanje. Ubhodloza usewazame wonke amaqhinga ayikho into angayizamile usebile umama waba isangoma wafa wavuka kuningi nje asekuzamile yabona manje kushida ngisawuthathi ubhodloza akacente lonke lelihlathi masiqeda la siye ematiko Masiqeda la ngiyakuthatha siya endaweni yami lengale ematiko. Uyayibona intaba le ethandazizwa yona? Leyo ntaba le yasekhaya amadlozi akithi ayakhala ukuthi intaba le njoba inje akathandi. Fanele kuyicente yonke intaba le. Qeda la kusasa siyahamba siyocenta intaba yonke le yasematiko. Hayi akamane ngikhinya ngibulala isikole ngikhinya. Hayi wami ufuna ukufa isikweletu ungasikhokhile. Indawo engaka kufanele ngiyicende. Uyacabanga ukuthi njengoba ngimngaka nje le ndawo ngizoyiqala ngingangozakwe ngiyayiqeda sengingangoDuncan. Hawu yafana lento intaba izongibulala lokho asikore onke lento iyangibulala mina. Ubhodloza ungazongenza isilima wena ngeke phela uhlulwe yona yonke. Ngiyacela yazi khona into engicabangayo. Mhlawumbe ungasangisiza bethu kule nkinga. Ngicela ningifonise nje. Lo muntu ubukade ungamcabangi ngani ungamfoneli ngani sonke lesikhathi uzosiza ngani manje? Ukuthi naye le option yakhe inzima kodwa hey. Awunanga lolwabishi. Yawo na bastard. Uyasele ungagcina ngalela langa ngithi ngiyakapa mfana wami. Ukuphi ngiyayifuna imoto yami man. Mfethu soyilungisa indaba yemoto manje inkinga enkulile indaba yokuthi manje usoshulane nalesi sikoro sakhe mfethu awungitshena khambe leyo nto ukuthi uzongenza yona ukuze kuphele isikweletu khambe wathi uzothatha isikhathi esingakanani. Hayi khululeka ngalapha. Hayi lapho ngizosheshisa nje ngeke ngichithe isikhathi khululeka. Okay akuyabona manje baphele bonke option. Fanele ngivele ngifonele uVika manje ongenani kube yena umuntu ngimqweqisa wakade ayefuna ungikweqa bese emva kwalokho anginikeze noma ile mali ke manje awusho mase siyenzile ungakwazi ukuthi mhlambe unginikeze nje imadlana encane ngikwazi ukukhokhela uSosha nangilana esipete esikhulu ufuna ngicente indawo engamaground awu15. Uyabona umuntu meyisigebengu nje mina ngibona useza lapha uthi yabona uzongibhedela lo. Yabona uzongibhedela lo. Hey usungamali uncede amaground lawo u15 ungazongibhedela la wena ngifuna imoto yami awukayikhokhe kwa moto yami leyo usuzongitshela ukuthi ngiphinda ngikoleka imali ngaphezulu uyangibona uyangibhedela. Hawu ngiyacela sophinda noma ngabili ke kulungisekele imoto bese ubile imali leyo. Hey Ubhodloza madoda ngenxa nje yokuhlula ukukhokha imali yami usefuna ukunikela ngomzansi emadodeni yini lento enze Ubhodloza? Ubhodloza kuyalunga. I-airtime ke lebila kwayona isizele isikweletu sakho nje Ubhodloza siloku esikhulu. Awungitshela usudisparate ngale ndlela ukuthi usungaze unikele ngomzansi emadodeni ngenxa ukuthi uhlule ukukhokha nje imali yakho. Uyalibona nawe le hlathi lingakanani. Uyacenta ke noma ngidedela isigora sile nawe. Yonke le ndawo ngizobuye ngithumele isigamconto sokubheka la. Fanele uqede namhlanje ngoba kusasa siyoqala ematiko.
Asambeni sikanzonto. Manje awunawo ama-gloves. Hayi kulungile ngiwadinga. Kodwa le mali angiyidlanga ngedwa. Mfela. Awe Sosha. Yaphinda yabonana. Uyazana ihlezi bonana vele. Ehhe. Awuyazi ngithi ngiyaphuma ngithi ngiza kuwena. Ungazongenza isilima mpela. Sosha ngikwenza kanjani Ngoba isilimo? sengifika la usuyaphumuza kumina. Njengoba ngilungisa nje impela bengiphuma nje ngiza kuwena impela Sosha ngidlali ngawo. Mpela ungangenza isilima. Sekuphele 3 months ngijahana nawe. Inkinga Sosha khonto esukuyenzeka emsebenzini. Mayile imali bengizizophuma kwaba nokubambezeleka isikhathi eside kodwa ngikhohliwe imali yakho nje ngizoyiletha mase ilungile le nkinga. Kona siyazi ukuthi siyamkweleta kodwa phela i-wrong lento yenza uvela atheleke nje njalo. Le mali bengithi ngizilindele kuvele kwaba khona ukubambezeleka ungazi kodwa iyeza yona angikhohliwe. Yazi ukuthi Mpele uhlonipheka kabi le ndaweni. Yika nini ukushumayela kahle kwakhe esontweni? Kanti udodo umuntu obaleka nemali zabantu. Akukho njalo Sosha. Akukho inkinga yakubambezelekile emsebenzini. Cha uSosha uyadelela. Isingenaphi indaba yasesontweni manje? Lalela ke Mpele. Angifundi ukuthi silokhane sixabana, anginankinga ngeunderstand indaba yasemsebenzini. But uSosha kunendlela asebenza ngayo. Okuyibo. Waboleka imali kumina 20,000 rand. Wahamba wayoshada ngithi awuhamba kahle futhi nomshado ukuthi inkinga ngiyibonanga ke kodwa wahamba kahle. Ngijabulela lokho ukuthi wahamba kahle ke. Into ekhona ke kufana nokuthi umfazi kaSosha ke lo ngoba umlobole ngemali yakaSosha. Into ezokwenzeka ke uyazi nasebhenki uma usuhluleka ukukhokha impahla iyadliwa. Nemoto uma ukuthi imali ubuyiboleka ebhenki usuhluleka ukukhokha ibhenki liyayidla imoto. Into esizoyenza ke la sizodla umfazi wethu olotshole ngemali yakaSosha sizomgcina sikunika 3 weeks ukuthi uhlanganise imali yokuzomkhipha mawuhlulekile siyamthatha nje for good. Sosha manje uzothatha umfazi wami? Kusebenza kanjalo nje nasebhenki impahla masuhluleka ukukhokhela iyadliwa njengamanje ke so repossessa umfazi wethu. Angaze ngizwe ke le sebefuna ukuthatha umfazi wami ke manje. Awathatha umfazi womuntu futhi mama umfundisi lo muntu bazomthatha bahlambalaza uma umfundise mama amthatha kanjani? Sosha singayithola indlela mekwalunga le nto yasemsebenzini zokukhokhela imali yakho. Sizomudla nje impela. Ufuna senze njani? Sithathe wena. Cha ikhona indlela esingaxoxisana ngayo ngiyikhokhe imali yakho. Hayi cha baba bengangithatha. Vele silambele nathi la endlini. Yezwa ke. Kwayona ingane yabantu lo ujaha uzoyishada kanti uzoyilambisa la. Nayo ke nemhlola ke manje. Nayo mama umfundisi uyavuma ufuna ukuhamba nale mgulukudu. Naso angilahla phambi kwezitha manje nkosikazi. Baba ngisiza wena nje nizoyikhokha ngani le mali? Mina kahle hle ngisiza yena ubaba la. Cause uma ngigcina la endlini sodlani. Mpela. Yabona ukuthi impilo yakhe imess. Sosha soyixoxa soyilungisa khona indlela ezoqhamuka izophuma le mali emsebenzini bese ngiyakhokhela. Ayikho into ezokwenzeka izothi iphuma lo mali umfazi wethu sobe simthathile. Ngikunika 3 weeks. Angazi ke mebuye senenkonyane ngoba uyasibona isigantsonto kade sayilambele. Sigantsonto nanga umfazi ngiyakupha free. Ngathi ngizoyithanda ke le kamlungu wami kuzokala ngathi uyavuka komalambaya namhlanje hayi iyolala iboneni Nkosi impela kuthiwa yimini uSosha asambe kodwa nayo nkosikazi imali yakho izeni labazokuthula 3 weeks impela Sosha 3 weeks impela 3 weeks engikunikeza wona Hey. Awuthele futhi. Wepodloza. Umthetho khona awudeli shothi ukungikweleta imali usofuna nokungichamela ekhanda wenika ubani ijuice yami. Awuthi kuyomeka lapha iyagqilaza lento yokugcenda bese ubuhlungisha izandla manje.
Hey, awunali ibhadi lami. Mawukuthi ukucenta kuyakhathaza Bhodloza, khokha imali yami phela. Hawu, wena sosho ukuthi awuzani noku-understand the situation yomuntu. Nabe kade ngakukhokhela imali yakho. Inkinga ilapha emsebenzini nje abafuna ukunginikeza imali yami nje bangixosha nje. Njalo uma ngifika khona bafike bathi hayi manje silungisa indaba cash flow ya last month, ama-invoice this and that. Bangitshela iy'tori ey'ningi nje ey'hambisana ne-paperwork ungazi ukuthi benze njani. Manje bangitshela ukuthi baqinile. Abo uma ungena laphona ukhutshwa amaphepha ungena naphezu kwedesk kugcwele amaphepha. Bathi ama-invoice. Hawu, emsebenzini wakho kanti basenza izinto manual yini ngo-2025? Abayazi yini i-auto? Hayi kushuthi yona i-manual system kwalo yasithi bathi bamthethisa ukuthi usefake i-invoice eyodwa kathathu uloku ebhizi nje echofa. In 2025, there is still a business that is doing everything manual, while there is auto that has everything you will ever need to manage your business under one platform. Inkinga mina nginalokho ibhizinisi mi chazela naye mina nje yami khona ezongikhokhela ngikusethela i-voice note. Yeah. Awuthi ngibachazela. Nansi uthi ngibo nakhokha. Okay. Auto has AI-powered accounting where you just upload your bill and it's encode everything accurately. I'm talking from vendor, date, reference, everything. So it's like you have your own personal accountant. And if it's happened by mistake, you upload the same bill or invoice, it notifies you of the duplicates. So when you just focus on business and let Auto handle the admin. Actually, it's simpler than the most apps. Plus, you get the reports that actually make sense, no more stress. This AI thing, yes, span. And guess what? Your first app on Auto is free for life. Ima awusamtshelanga phela ukuthi utholakala kanjani ungena kanjani noma shortcut nje yakhona. Simple. Wena masofika emsebenzini ubachazela ukuthi in this video that we in, if you check with description or in the pinned comment, you will find a link that will take you directly to Auto to get started at the same time. Oh, okay. Hayi kulungile. Shuthi umuntu usazothi uphumula kancane stress. Ayikho into othi uyiphumula stress wena. Phinda ngale kwasebenza kocenta. Oh, ngizophindela ungithelele ukugcina. Ngikuthelele into. Sengikuphi information engabhodloza still usafuna ukuthelelwa. Ebhodloza awuhambe engaze kubhodloza. Eish. Hayi mhlole hambo. Eish.